Senibingelele kwikhaya TV2. Sibika sikhona le eGoli, eSoweto, eOrlando Stadium lapho kunemanifesto khona ye-MK Party. Njengoba ubona nje amabutho engena, uyababona nje ukuthi labo bantu bajabulile ngokuthi bezoza umongameli wabo. Njengoba bezwe nje becula bebheke khona ukuyongena emasangweni estadium. Hayi so lokho esibalandele njalo nje wena nje kwakho ukubeka ihlo nje ubuke nje ubona-ke njengamanje bengena estadium nakuya bengena esangweni. Hhayi-ke awukubuke nje lamazwibela amavidiyo alandelayo. Hayi sesingaphakathi estadium manje njengamanje njengoba ubona nje ibutho ley'nsizwa eziqhamuka khona le eMbumbulu. Ibutho laseMbumbulu lela ulibuke lihlobo elihle kanjani lingena khona phela phakathi estadium njengobuzwa nje nabantu belimukela ngenkulu inhlokomo belithakasela. Into-ke lana-ke esiyibonile ebingajwayelekile ukuthi akuvumelekile ukuthi thina njengey'ntatheli singene phakathi egroundini. Asazi ukuthi kuzosebenzeka kanjani njengoba singavumeleki ukuthi singene ngaphakathi egroundini. Uma ungena nje nekhamera bayakuxosha, abayivumi leyo. So nje sisebenza kusona lesi space lesi esincane esinikezwe sona. Kanti enye into futhi enkulu la, even network ayisebenzi, wangena estadium ayisebenzi, asazi noma ivaliwe, asazi kwenzakalani, kodwa-ke sosebenza phansi kwaleso simo.
Haubabuze, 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 haubabuze.